الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وقال تعالى في القرآن المجيد: ولا تقتلوا نفس التي حرم الله إلا بالحق. صدق الله العظيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Kungenzeka umuntu amangale ukuthi kungani njalo lo uma ngabe uqala akhulume amagama olimi lwesi-Arab. Ingoba ngifuna ukuthi wonke umuntu obukela le video le azi ukuthi yonke lento engiyikhulumayo ngiyithatha from the original source. Ngithatha from empandeni. Okuthi nginobufakazi ukuthi lento engikhuluma ngayo iwungqo ngoba ngiyithatha from the original source. Ingakho ngithanda ukuthi njalo mangiqala ngikhothe ngolimi lwesi-Arab ukuze nazi ukuthi lento engikhuluma ngayo ibuya kwi-Holy Quran noma kwi-Quran engcwele. Ayisiphumeli nje ekhanda lami. Ngisaqhubeka nombulali ongenanembeza. Kodwa manje ngifuna ukuveza ukuthi kungani obaba esikhathini esiningi bagcina sebeyababulali abangenanembeza. Kodwa ngikhuluma nobaba kuphela, nomama bakhona abagcina bebe ababulali abangenanembeza. Njengoba ngichazile nje ngale ntombazane eyabhoboza uboyfriend wayo ngejangeli noma ngerambo, yambhoboza umzimba wonke kwangabikho la kungenambobo khona. Angisho ukuthi ngiyagqugquzela lokho, kodwa ngifuna ukuveza ukuthi kwesinye isikhathi kuze kufike lapho kusuke kunamthelela muni, umnyombo wakhona usuke uyini, usukephi. Umdali-ke uthi ungalinge ukhiphe umphefumulo ngaphandle uma kunesizathu. Akekho umuntu onelungelo lokukhipha umphefumulo ngaphandle uma kunesizathu. Ngoba uma uke wakhipha umphefumulo ongenacala ngaphandle kwesizathu, uzothola isijeziso esingangokuthi ubulele wonke umuntu ophilayo noma wake waphila emhlabeni noma osazophila emhlabeni. Ingakho-ke kubaluleke ngendlela eyisimanga ukuthi umphefumulo siwunakekele, siwuthande. Khothile futhi kwivesi yeQuran lapho Allah ethi uma kufika isikhathi lapho ebuza abantwana laba ababulawa bebancane, Allah ebabuza ukuthi sono sini ababesenzile ukuze babulawe na. Ngizokhuluma-ke ngobaba ababili abahlukene abenza izigameko ezahlukene. Obaba ababili abahlukene abenza izigameko ezahlukene. Bese-ke ngigcina-ke ngenkulumo-ke engakunika isithombe ukuthi labo baba laba baze bafike kulesinqumo lesi abasithathile ingoba kusukelaphi. Ake ngibingelele-ke sizwe sikaMthaniya.
Ngibingelele kini nina bendlondle nophapha ekhanda eyadla umlaza ngameva. Ngibingelele kini nina benkashana kaMenzi. Ngithi nje assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula kube kini nonke. Nomusa ka-Allah nezibusiso zika-Allah, umdala weyinsuku, umvelinqangi, umenzi weinto zonke, sibe phezu kwenu. Ma-Afrika amahle, njalo uma ngikhuluma ngokubulawa kwabantu noma ngokubulawa kwey'ngane, uba buhlungu enhlizweni yami. Into eyenza ukuthi kube buhlungu kakhulu ukuthi sonke singabakwaMdluli, sibulalana sodwa nje, sonke singabendle yodwa, akekho wangaphandle, sonke singabakwaMdluli, singabendle yodwa, sizalwa yingane, sizalwa ikhehla nesalukazi okungu-Adam no-Eva, sonke umhlaba wonke jikelele sizalwa yilabo bantu laba ababili. Pho kanti sibulalana nje kwenze njani? Kwakhala nyonini ngempela esizweni sakhile. Ingakho-ke ngenza lama video la ngoba ngithanda ukuxwayisa isizwe sakithi ukuthi bafowethu, kwanele manje. Nawe osadecide ukuyobulala, oqeda ukuthatha isinqumo sokuyobulala, ngithi kwanele mntana sekhaya. Lo muntu ofuna ukuyombulala wakini, babo wakho, umama wakho, udadewenu, umfowenu, ugogo wakho, umkhulu wakho, umzala wakho, u-anti wakho, umalume wakho. Ngithi manje sekwanele. Ngelinye ilanga eteksini eya edolobheni, kungena intombazane ihamba nomntwana ona 12 years, oneminyaka eyi12. Bayafika bahlala phansi. Uthi lo ntombazane, mntanami, usukhulile manje, usuyakwazi ukuhlukanisa phakathi kokuhle nokubi. Kudala ubona izigigaba zenzeka, izigameko zenzeka endlini zenziwa ubaba wakho, phambi kwakho ukhona ubhekile, ukhula ngazo lezo zigameko lezo, uzibhekile zenzeka phambi kwakho. Ngakho-ke angicabangi ukuthi ungangisola mangithi sekwanele, ubaba wakho angisamfuni, sengifuna ukwenza isehlukaniso naye, aqhubeke aphile impilo yakhe, nami ngiphile impilo yami. Angeke nginihlukanise nobaba wenu. Baba wenu mayefuna ukuthi azonibona, uzoza azonibona. Nani manifuna ukuya kuye, nizoya futhi niyombona. Kodwa okwami naye sekuphelile. Ithi ingane, mama, ngazi konke, akukho engingakwazi kusukela ngimncane kuze kufike esikhathini samanje, akukho engingakwazi. Uhlukumezekile mamami, unalo ilungelo lokuthatha lesinqumo ufuna ukusithatha, kodwa khona ubungozi engibubonayo noma engibuzwayo engathi khona ukusina kukujeqeza. Kanti uNtaba kayikhonjwa lo uyabalandela, njengoba beyitekisini nje useyithendeni zabo, uyabalandela undoda mphini lo. Abayiqedanga leyo nkulumo leyo, wayesefikile. Itekisi alikagcwali, wasevele eminyango esecela ukubona lenkosazana. Umama athi uyasukuma umntwana ambambe ngesandla, athi mama ungaphumi, ubaba akekho esimeni esigculisayo noma esimeni esiright, angimthembi ubaba. Athi hayi khuleka mntanami, ngizokhuluma naye bese ngibuya sihamba, ngoba mangingaphumi la angeke asuke la eminyango, uzoloku engifakela amehla abantu, ekhosa isini enganasidingo. Ithi ngiphume ngikhulume naye.
Umntwana athi kodwa mama angizwa kahle, angithandi, ngicela uhlale phansi ungaphumi. Asukume umama, umntwana ambambe ngesandla, asukume umama ahluthule aphume. Uthe mayephuma wabeka unyawo lokuqala ngaphandle kwetekisi, olwesibili akalibekanga. Wanje mayebeka unyawo lokuqala, lesiphukuphuku sombulalo ongenani nembeza, ingqondo efile, hodoba wenja udoti womthakathi, khanda limtshelo kwakhe, into enganangqondo, into engacabangi. Wakhipha isibhamu wadubula lo mama 4 times, imshaya ikhanda kuphela 4 times. Abantu bebhekile abala etekisini, nengane ibuka phambi kwengane yakhe, ambulala umntana omuntu. Bonisa ukuthi unjandini akananembeza, lento ekuthiwa unembeza seyafa kudala. Mayeqeda wasuka lapho wahamba, yaphuma ingane, yahlala phezu kwegazi, ibambe isidumbu sikama wayo. Ikhala ingane, ikhala ngathi ikhala emhosheni, ikhalela unina osephucwe impilo yakhe ngenxa nje yesiphukuphuku sesilima esihluleke ukucabanga, esihluleke ukusebenzisa umqondo. Kuze kuba nini saphela isizwe sakithi siqedana sodwa? Yini ezi ukuthi ambulale? Asazi. Noma ngabe sizathu sini esenza ukuthi azafike kulesinqumo asithathile, asazi. Kodwa anguvumeli lokho, noma imvelo ayikuvumeli lokho, ukuthi noma umuntu angaza kuthukuthelise kanjani ukuthi ungazothatha impilo yakhe. Asikuvumi lokho, asikugqugquzeli, sithi kwanele ma-Afrika, kwanele. Nawe wena owenza leyo nto leyo, angithembe ukuthi lo mntwana umuntu lo kwakuwugcina, nalo munye ozomthola ungabe usakwenza, kube isifundo lesi. Kodwa nayi into ebuhlungu, umntwana ese-interview ke manje ukuthi mntanami, njengoba ubonile kwenzeka lokhu kuma wakho, imaphi amazwi akho ofuna ukuwaphosa emphakathini? Nanti izwe libuhlungu, uthi umntwana ngizokhula. Lento ubaba ayenzile kumama wami, umama wami ngizosiphindiselela ngoba uyenze phambi kwami. Ngiqala ukumkhuza ubaba sisesendlini, elokethu uzobulala umama, usegcine kwenzile. Ngizokhula, angikhathali ukuthi useyishosha, angikhathali ukuthi useyumkhulu, useyikhehla elingasakwazi kwenzana, selihola impensheni. Kodwa nami ngelinye ilanga ngizokhula, ngizombulala ubaba, ngizombulala ngalezi zamzandla. Kusho ingane na 12 osekudutshule unina phambi kwayo ibhekile. Umbuzo wami uthi, wena baba owenze lokho, usukhandeni kule ngane? Uyasibona yini isilwane osesikhandile kule ngane? Njengoba le ngane ithi ngizokhula, kwesinye isikhathi siyamangala sibona ingane seziyama-serial killer, seziyababulala abangananembeza. Sithi hawu waze wabola umntaka sibanibani, kanti asazi ukuthi njengoba lo mntwana enje wakhanda uyise noma wakhanda unina ukuthi abe yilesilwana yiso. Angisho ukuthi banelungelo lokuba zilwane, kodwa ngifuna ukuveza umnyombo ukuthi abanye abantwana kusukelephi ukuthi azoze agcine eseyisilwane. Ma-Afrika mahle, cela wonke umuntu ozobukela le video le asithole isifundo kulento le esikhuluma ngayo. Umdala uthe ungabulali umphefumulo ongenacala. Umphefumulo nomphefumulo awuphume ngesizathu. Zikhona-ke izathu zakhona azibekayo futhi yena umdala, esizokhuluma ngazo ngelinye ilanga, hayi namhlanje. Kodwa nje kwamanje akekho umuntu onelungelo lokukhipha umphefumulo ongenacala. Story number 2. Ubaba uyafona
ufonela umalume othatha izingane zesikolo. Uyambuza uthi ukuphi? Uthi umalume ngisendaweni ethize. Uthi ngicela sihlangane nawe ndawana thize. Ngifuna ukubathatha abantwana ngoba namhlanje usuku lokuzalwa lo yedwa wabo. Lo baba ukhuluma ngezingane zakhe ayizalayo, angayi-adoptanga, angasuka stepfather kuzo, zishiyana ngeminyaka emibili, zingamawele. La amanye amawele ano-9 years, la amanye amawele ano-7 years. Khuluma ngalezo ngane lezo. Naye-ke umalume ngoba uyamazi vele ubaba wengane, umjwayele, uthi kulungile baba, asihlangane endaweni ethize, uzothatha-ke abantwana-ke, uhambe-ke nabo-ke, niye lapho-ke niyothenga ikhekhe-ke lelo, niyo-celebrate. Angempela ayithathe izingane kumalume. Izingane azisayanga ekhaya la umalume ejwayele ukuzisa khona, ahambe nazo izingane. Ayifake emotweni ahambe nazo. Kanti umgulukudu lo, uGodoba lo, unjandini lo, ongaseyena osengenwe yilo moya lo osumngenile, akayi emall lezingane njengoba ethe uya nazo emall. Uya nazo ehlathini. Uyiplane kahle lento, uSathane wambonisa kahle ukuthi lento uzoyiplana kanjani nokuthi uzoyiyenza kanjani. uGodoba lo uthenga imbazo wayibeka lapha ehlathini. Khumbula ama-Afrika ukuthi akaxabananga nezingane, uxabene noma wezingane. Uthenga imbazo wayibeka lapha ehlathini, uhamba nezingane uyazehlisa emotweni, uqala ngale eyokuqala, usethela nayo ngale ehlathini, uthatha imbazo, uyayigenca ingane, uyigenca amaphisi. Uyabuya uzolanda eyesibili, ukubonisa khona ukuthi uNembeza akekho, akaseyena, useyilesilwane lesayiso esakhandwa yilo osikhandile mangabe wasikhanda leso silwane leso, akuseyena. Uyabuyela neyesibili, uyayigenca ingane, uyabuya uzolanda eyesithathu, nayo kuba yiso leso, uyayigenca ingane, uyabuyela uzolanda yokugcina eyesine, nayo kuba yiso leso, uyayigenca ingane, uyayitoka zonke le ngane, uyagculiseka ukuthi zonke sezingamaphisi. Wena obona isitshu noma wabona isishebo usithenga lapha esitoro sesiqotshiwe singamaphisi, uqoba izingane zakhe ayizalayo, amathumba akhe. Uma eqeda lapho uyafona, uthatha ifoni, ufonela umalume wezingane, umfowabo kankosikazi noma ka-girlfriend. Ufonela umalume wezingane, uthi lalela-ke sibali, hamba-ke uyotshela udadewenu ukuthi akeze endaweni ethize azobona isibusiso sakhe. Hamba uyotshela udadewenu ukuthi akeze endaweni ethize ehlathini elithize azobona isibusiso sakhe. Mayeqeda uthatha isibhamu sifake emlonyeni, uyayidubula yena, ulala phezu kwalawo maphisi lawo wezingane zakhe ezine. Nembeza uphelile, uNembeza ufile. Lowo muntu loyo ubengeseyena umuntu bese kuyisilwane. Ukube uzibulele wena, wayeka le ngane lezi engenacala. Uzibulale wena, angithi wena ukhathele ukuphila, ayishongo le ngane ukuthi ikhathele ukuphila. Wayeka le ngane lezi engenacala, wayithatha imphefumulo emine engenacala, walandela ngowakho. Ake ngikutshela indaba, lezo ingane lezo zisebuhleni zisenjabulweni ngoba zife ingenacala. Umdala uzoyibeka kahle, iphile kahle lapho eziyakhona. Wena nansi inkinga, nansi ingxaki. Ngokubulala nje leyo mphefumulo leyo engenacala, angeke uze ukuthole ukuphumula nalawo uyolala khona. Angeke uze ukuthole ukuphumula. Uma ngabe ngempela uyatholakala ukuphumula, ngabe usekhona oke wafa wabuye wathi bafowethu, ngokwenza lento engiyenzile ngayibulala nami ngikutholile ukuphumula, abekho ababuyi.
ma-Afrika omuhle, ma-Afrika mahle. Ngicela ukuthi lowo muntu naloyo muntu loyo ozobuka le video le asithole isifundo. Story number 3. Indaba yani? Indaba yokulalelana nabantu abadala noma sebekwenzisa into ephuma endleleni kodwa uqhubeke ukuthi wena ubaba wangifundisa lokho. Khuluma ngaleso story leso manje ukuthi into nento oyitshelwa ekhaya vula ingqondo kuqala uyicabanga uyihlalele phansi uyihlazisise ungaveli wenze ukuthi ngoba ubaba uthe angenze nami ngizokwenza. Ubaba othize wathatha unkosikazi wakhe